Siyabonga kakhulu, noma nje ngiyabonga kakhulu mina ngingumthandeni. Ngiyabonga kakhulu bafowethu kubantu abangikhulisile nje ngimncane, kwaya ngakhula nje ngaze ngaba indodiyana njengoba sengindodiyana ngoba phela ngikagana. Ngiye ngithi ngiyindoda ngokupheleleyo. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, zihlukene-ke indlela eningikhulise ngazo. Abanye abangikhulise ngokungisaphotha, benginika uthando kukona yonke into engiyenzayo, befa lapho engifa khona. Abanye bangikhulise ngokungishaya, ngokungiqwaqwada, nangokungihlukumeza, nangokungihlupha. Lokho kwangiqinisa ukhakhayi. Ngikhuluma nawe nje, mina ngiyakwazi ukuphila esikhathini semvula, futhi ngiyakwazi ukuphila naselangeni. Ngikwazi ukumelana nazo zonke izimo zempilo ey'qhamukayo. Ngenxa yakho njalo ukukhuliswa yimina bafowethu, ngiyabonga. Nangivotela ngo-2023 kwingoma laphana eParis, ngaphuma unombolo 2. Kwaba yinto enkulu kakhulu leyo kumina. Ngingazi nje ukuthi ngiyengiphume unombolo 2 uKhosini FM, umsakazo omkhulu kangaka, omdala nakangaka, phuma unombolo 2. Kwakuyinto enkulu phela leyo. Ukhozi nje luyinto ehlonipheke kakhulu kuthina sikhulele emakhaya le kwanje ayiphumi. Siyazi ukuthi into ngisho kuthiwa ikhulume ukuphuma okhozini, obezwa ngisho anti besho bethi, kuzobaphuma iy'ndaba ey'nokhozini. Babekhola yonke into ngalesi sikhathi sethu sama-80s. Nento ephuma ephepheni, mayike yabhalwa ephepheni leyo nto, hawu, kwakuba impela into, indaba isegudwini, kuthiwa phume ngisho emaphepheni. Isigebengu impela lo mfana, uyabona. So-ke nje ngangingazi ukuthi umuntu uyoze ebhale nasemaphepheni kanje. Kade zinomcimbi nje laphana emdletsheni sama-experience. Bhalwa lapho kwiSolezo, wabhalwa Uyilanga. Yonke leyo nto leyo into umuntu ayibukela kude ngalezi khathi zakuqala. Kodwa ngenxa yesaphothi nje yini bafowethu, siyayithola sibhale emaphepheni, siyayithola sisemsakazweni. Ukudlala nje kwengoma emsakazweni sekuwesi-ke nokuthola ukuthi usuphumele unombolo 2. Ngabonga nje kakhulu bafowethu kuleya nyanga. Ngaze futhi ngabonga laba bephumelele bephuma unombolo 1, nabo ngababongela. Kwaze kwangena futhi u-2024 nangivotela laphaya, sawina indondo i-Record of the Year. Kuyimina ngedwa nje uMaskandi. Lokho kwenza ukuthi uMaskandi unqobe laphayana kuMasama i-Record of the Year. Kwayinto enkulu leyo. Kwangena futhi unyaka lapha ngazovotela kuyigushi, igushi yahlukanisa unyaka. Kwamnandi nje kakhulu bafowethu, abantu nokuyinto engayigcina kudala ukubona abantu bejabule kanje. Ngiyakhumbula nje ngalezi khathi zama-90s, kukhona ingoma kasisi uBrenda Fassie eyayithi uvula indlela wema Mgobhozi, musukuba nomona unyana wami uyashada namhlanje. Kanjalo kwaba khona uMandozi Nkalakatha, kwaphinde kwaba khona umlilo wePikinansi uyashisa ungawulokothi. Kuningi nje bafowethu, angazi ngabala ngithini. Zingane zakwethu enikwenze kumina nikwenze nakwabanye. Angilindele okuhle kodwa, anongifakela okuhle, niphinde futhi ningifakele nesishebo futhi senhlupheko nobunzima, ngoba mhlazane nangitotosa angeke ngibe umthandeni lo. Angeke ngisaba umthandeni lona engangidalela ukuthi fanele ngibe uyena. Kunomlando kumele ngiwushiye emhlabeni omuhle oyofunda nazizukulwane. Uma ningitotosa, ningitotosa njengengane yendodakazi, angeke ngikwazi ukuthi ngikufeze konke okufanele ngizokufeza emhlabeni. Ngicela ungarelax bafowethu, ngicela kube busy ngayo yonke indlela ongaba busy ngayo. Uphose itshe, uphose emva kophosa ibhodlela, uphose ibhodlela bafowethu. Ngiyabonga nje, kube njenge-accident nje yokushaya umphakathi bafowethu. Kuyangiqinisa lokho, mina kuyangisilekelela kakhulu. Ngiyabonga bafowethu kakhulu. Wamashanda umfana, ngiyabonga.